Yeah. Okay, Mamzo sekuwena. Action. Ayi bafethu, nansi mina ngiyisebenzile kwanamhlanje. Mfowethu musa ukubuka ikhamera mfowethu. Siyakha sondela. Ube umuntu ohala nawe ish bafowethu senisebenza imali engaka ekimi kubhedile namhlanje. Okay. Action. Ayi bafethu, nansi mina ngiyisebenzile kwanamhlanje. Ayi nami nale engiyibonile. Siyakha. Ishazi kumina ngibhedile ngoba namhlanje ngitholanga lutho. Uqala wabuka ikhamera uqala wasuyihlekela. Iba active ukuthi awuyeke lento yenzayo. Uyabo lento yenzayo yona le eyenza ukuthi ungafocus la. Umamzo uyasho, hey bafowethu nayi into engiyisebenzile. Yabo no siya siyaveza hayi nakho nami engikusebenzile. Eish bafowethu sekuwena njalo. Eish bafowethu nisebenza imali engaka. Yazi mina kubhedile namhlanje. Yeka lento yenze enyaweni. Okay. Action. Eish bafethu, nansi mina engiyisebenzile kwanamhlanje. Ayi nami nayo engiyiholile. Wasubuka ikhamera uyibukelani ikhamera. Bafethu. Okay Mamzo. Action. Eish bafethu, nansi mina engiyisebenzile kwanamhlanje. Ayi nami nayo engiyiholile. Yazi mina namhlanje bafethu kubhedile. Ngihola. Siyakha. Fanele ngabe ula kubona. Fanele ngabe ula kubona. Ungasho ukuthi Futhi ungasho ukuthi ahola angutholanga umsebenzi noma angisebenzanga. Eh namhlanje mina bafethu kubhedile. Yabo uma beveza imali wena kufanele ngabe uyayibuka le mali. Hayi baveza imali uqhubeke uyibukele intaba zakho oyibukayo. Uma beveza imali uyayibuka le mali ukhombisa ungazi ukuthi uyayihalela. Bese uyasho hey bafethu mina kubhedile angitholanga lutho. Action. Eish bafethu, nansi mina imali engiyiholile kwanamhlanje. Nayo engiyisebenzile. And mina namhlanje kubhedile. Angisebenzanga. Okay, sewena manzo. Hayi khululeka ntwana yami kuzobuye kulunge nakusasa ithuba. Action. Ayikhululeka ntwana yami, kuzobuye kulunge nakusasa ithuba, likhona ithuba. Siyasekuwena. Okay, isandla isuke ekhanda. Hayi ungawari boy kuzobuye kulunga. Angawari boy kuzobuye Umthinta kulunga. ikhanda phela. Mfethu, hayi ungawari boy kobuye kulunga. Angawari boy kuzobuye kulunga. Wasuhleka wabuka ikhamera. Action. Awungawari boy kuzobuye kwenzeka. Qala phansi. Hayi ungawari boy kobuye kulunga. Ungawari boy kuzobuye kulunga. Okay, sekuwe siyakha. Hayi kulungile sobona kusasa. Akulungile sobona kusasa. Siya. Buka umamzo manje usuthi okay. Nayi ke imali sesiyisebenzile yini esoyenza njengamanje ngayo? Nayi imali esiyiholile engizoyenza. Izi phezulu. Eh? Izi phezulu. Hayi yini esizoyenza ngale mali? Musukubuka ikhamera. Hayi siyakha. Focusa kule nto yenziwayo. Mbali oza ngala. Okay. Qala phansi. Thi Nayi imali sesiyisebenzile yini esoyenza ngale mali? nayi imali sesiyiholile sesiyitholile yini esizoyenza? Qala phansi. Yini Qala sesiyitholile? qala phansi. Nayi imali sesiyisebenzile. Focus. Hmm? Akekho focus. Kangabuya umuntu belele inkunzi. Nabo beng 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 beng. Nayi imali sesiyitholile yini esoyenza manje? Nayi imali sesiyitholile yini esizoyenza manje? Okay. Asilindeni kusasa. Sambe siyo order ngayo sibuye sidayise kusasa. Kahle bethule baba omncane, bethule. Action. Okay, ucela ukubuza. Mhm. Ukuthi utheni ngifuna ngisho kanjani? Oh. Ngiyakholwa. Ngithena. Hayi asilindeni kusasa sobe sesiyo order ngayo kusasa siqale sidayise. Action. Hayi asilindeni kusasa. Sobona kusasa ukuthi Yoqale siyo-order ngazo. Asilindeni kusasa bese siyo order siyadayisa. Action. Hayi asilindeni kusasa mase siyo order mase siyaqala siyadayisa. Mfethu. Focus. Yebo. Siyakha sekuwena. Hey, uyazi njalo ekhaya kwadayisa inyama. Kunesikali lapha ekhaya. Action. Yazi ekhaya kudayisa inyama kunesikali lapha ekhaya. Singadayisa singaqala ibhizinisi lamathini ngalesa sikali. Sidayisa amathini. Sithenga sikala amathini bese siwadayisa scrap yard. Into enza nje baba. Okay, yizwa mina. Singaliqala ibhizinisi ngalesa sikali. Man, singaliqala ibhizinisi lamathini ngalesa sikali. Action. Singaliqala ibhizinisi ngalesa sikali. Sidayisa amathini sihambe siyodayisa scrap yard. Mfethu yeka lento yenzayo. Ayi ngeke ibhizinisi lami oh ayi ngeke ibhizinisi lamaphara lelo. Angeke ibhizinisi lamaphara lelo. Ize phezulu. Hayi Engeke ibhizinisi. Ayi ngeke ibhizinisi lamaphara lelo. Angeke ibhizinisi lamaphara lelo. Qala phansi. Hayi ibhizinisi lama Hayi ngeke ibhizinisi lamaphara lelo. Angeke ibhizinisi lamaphara lelo. Qala phansi nangu bebuya ikhamera. Hayi. Hayi ngeke ibhizinisi lamaphara lelo. Angeke ibhizinisi lamaphara lelo. Hayibo uqinisile usiyakha. Hayibo uqinisile usiyakha. Amathini anemali. Hayibo uqinisile usiyakha amathini anemali. Action. Hayibo uqinisile usiya amathini anemali. Madoda. Nifuna size senze njani kanti? No. Okay. Ugcina utheni? Ngithe uqinisile usiya Usiyakha. anemali. Okay. Amathini. Ngisho kahle baba omncane masiwaphenduka nabheka le. Okay. Siyakha uhamba ulandele leso awuhambe uyosicela leso sikali kini. Sibuye siqale manje sibone ukuthi sizosebenza kanjani namhlanje nje usuku lonke. Ngikusho mina. Ngithini? Hayi. Siyakha awuhambe uyosicela lesikali sibuye siqale ngaso namhlanje. Hayi. Hambe awuhambe usicela kini lesikali sibuye siqale ngaso namhlanje. Action. Siyahamba uyosicela leso sikali kini siqale namhlanje. Okay, ngiyabuya manje ngilindani la. Bese ubheka le. Ngejubane. Action. Ngiyabuya imali ngesilanga.